Sanibonani, umqeqeshi wensizwa. Wenzenjani mangabe usuku usulihlelile nentombazane lokuthi nibonane? Ake sithi selishayeleke usuku sashaya nesikhathi. Lutho umuntu ukufika. Wenze njani kuleso simo? Mangabe ucheck ifone yakho mhlawumbe uthola imessage ethi sorry ngeke ngisakwazi ukuza, noma uthi ucheck ifone yakho umuntu usevele wakublock akasatholakala. Wenze njani ke mangabe ubhekene naleso simo? Kunomjito ongibhalelile ku Facebook ungibhalile message engathi nawe ubhekene naleso simo ithekeni kushuthi balihlelile usuku uyavuma but manje lashaya usuku yamblock ingane yaze unblocka later. So ke wenze njani ke kuleso simo? Ubhalile umjita wathi bafo kunjani, nginenkinga engingayazi ngenze njani, nginentombi yami kodwa ngayishayela yangiqoma if simisa usuku lokuthi sibe sonke ayinankinga iyavuma. Makufika usuku ayibambi ifone iyangiblocka ku WhatsApp ize unblock later. Yabona lethekeni mfethu mina ngizokutshela nje isancane ngokomqondo, immature ngokwezenzo zayo ngoba ukuba ithekeni esikhulile emqondweni mhlawumbe kuba ibambekile ibizokutshela isizathu sokuthi no ngibambekile kanje. Yabo ithekeni mangabe ikuthanda mfethu ifuna ukuba nawe iyaye ikutshele mhlawumbe isizathu mangabe ibambekile ukuthi ngeke ngisakwazi ukuphumelela mhlawumbe bese ipropose olunye usuku ukuthi mhlawumbe kanjani kusasa noma ngosuku oluthize. Leyo thekeni ke leyo isuke ibambekile futhi isuke ifuna ukuba nawe. Yabo le evele ikublock futhi ayithandi ukuba nawe. Iqiniso futhi kwesinye isikhathi libalekile ukuthi nje sivele silibheke ungalokhu ulishalazela. Ayifuni ukuba nawe ingane because uyayifonela ayilibamba ucingo ivele ikublock futhi ayifuni ukuba nawe. Yabona phela nawe ufuna ukuba nomuntu noma uchitha isikhathi sakho nomuntu ongafuni ukuba nawe because uzospend imali yakho, uzospend isikhathi sakho naye. Awufuni ukuhlala nomuntu ongathanda ukuthi abe nawe, yabo, ongakujabulela ukuba nawe. So ngezenzo zakhe lo futhi akafuni ukuba nawe. Nami ngiyakhumbula konke nje engahlela nawe usuku lokuthi sibonane. Lafika usuku mhlambe kwasekusela 5 minutes ukuthi sibonane. Ngiyathola imessage nje ku WhatsApp ethi Ncesa ngeke ngisakwazi ukuza ngiyapheka. Yasho nje kanjalo. So nami nga reply ngayitshela ngathi ayikho inkinga sobuye sihlele ngelinye ilanga. But yabo lapho into engayenza ngikhombisanga ukudinwa khona ngangicasukile but kumele ungakhombisi ukudinwa and futhi kumele ungalihleli usuku olunye futhi because obvious leyo muntu futhi akafuna ukuba nawe. Ukube uyafuna ukuba nawe yabo etheni mabe ikuthanda njengoba ngisho ukuthi iyayikutshela isizathu ebambeke ngaso bese ipropose olunye usuku lokuthi mhlawumbe singabonana kunganjani makuthi sibonana kusasa noma ngesinye isikhathi mhlawumbe sithize. Yabo ikunikeza ama options isuke ikuthanda ke lo thekeni isuke ifuna ukuba nawe but le vele ikutshela isizathu bese isizathu nje futhi esibhedayo propose olunye usuku should lo muntu akafuna ukuba nawe. Kumele uaccept mfowethu because futhi yabona iyathi sapheka iyayingapheka thina sasihlela usuku lo mhlambe sohlangana ngo5 yabo but washaya leso sikhathi yangitshela lokho iyayingapheka mhlambe ngabo 3 shaw 4 ingane siqedile okusho ukuthini ke yayingafuna ukuthi ihlangane nami. So kumele uaccept lokho mfethu ungalihlelo olunye usuku because mangabe uhlelo olunye usuku sizoshaya isikhathi iphinde futhi kunikeze esinye isizathu ihlehlise futhi lolo suku. Obvious mfethu ukuthi ayifuni ukuba nawe. So ke ngayishiya kanjalo ngayitshela so behlele ngelinye ilanga. Angiphindanga ngahlela nayo ngayiziba nje kanjalo. So nawe mfethu awufuni ukuchitha isikhathi sakho umosha imali yakho nomuntu ongafuni ukuba nawe ongakujabulela ukuba nawe. Yabo and futhi into ekumele uunderstand ngamathekeni kumele ushayele mfethu ungastuck umuntu oyedwa ukuthi mangabe ekuchithile usuzophatheka kabi uphinde ubuyele kuyena lokho ekuchitha. No, maningi amathekeni la ngaphandle, hamba ushele ube nama options amaningi mfethu ungabi neoption eyodwa because mangabe wenze njalo uzoba nenkinga enkulu mfethu. Uzothola usu heartbroken usumuntu phatheke kabi udiniwe ungasajabuli. Shayela mfethu futhi ungavumeli amantombazane adlale ngawe. Yabo ethene edlala ngawe mfethu uyikhombisa ukuthi wena winsizwa akudlalwa ngawe, ungavumeli nje idlale ngawe. Yabo so ke shayela ke mfethu ushele but ekusheleni kwakho ungakhohlwa ukuthi yabona mangabe ufocusa kakhulu emantombazaneni ugcina usungasazakhi wena
awatholi yabo uma wenza amantombazane i-priority empilweni yakho ugcina ungasawatholi because usuke usulahlekelwe i-purpose yakho phela uma ngabe uyinsizwa futhi kumele ube ne-purpose yabona ukhiye ukuthi uwina amantombazane ukuthi uzakhe wena uzithuthukisa wena yabona mfethu ayoza nje kuhle kwempukane kuwena mfethu but uma ukuthi ke wena uzithuthukisa unagoli ofuna ukuyi-achieve ufocus emantombazaneni kakhulu uzoba nenkinga ngoba amantombazane amantombazane manje asehlakaniphe kakhulu awasamfuna umjida nje ongazazi ukuthi ufunani empilweni afuna umjida ophokophele somewhere yabo nawe mfethu ungafocus kakhulu emathekenini ugcina ungawenzi priority kahle yabo focus entweni ofuna ukuzenza but phela ushele but ungabe usuwenza i-priority ukuthi nje wena ufocus emantombazaneni because azokuchitha ugcina ufanele insizwa lezi engayi-understand eseyifuna imithi yamantombazane yabo thothi udle intombazane umuthi indaba usulahlekelwe i-purpose empilweni yakho wenza i-priority yamantombazane kanti kumele uzakhe wena ukuze eze kuwena so mfethu ungabusa-entertain le ntombazane because iyakhombisa ukuthi ayifuna ukuba nawe so-ke iqiniso mfethu ongabolibaleke njengoba iblock akusho ukuthi ayifuna ukuba nawe selishayela usuku lothi nibonani but uyayifonela ilibambi iyakublock nawe-ke ikhombisa ukuthi-ke akekho umuntu ovele adlale ngawo agibele ekhanda angene ekhukhwini kalula kanjalo uvume nje yabo ungabusayinikeza isikhathi sakho ikhombisa ukuthi wena uyinsizwa-ke ezaziyo ukuthi ifunani empilweni so-ke uma ngabe uyawuzwa-ke lo myalezo omqeqeshi wensizwa mfethu into encane ongayenza ukuthi usubscribe kwi-channel because mina nawe mfethu kusakuningi esimele sibonisane kukona siye phambili sharp